Unqambothi Maskandi Show nomini yakhuba imbongikazi. Kanjalo kohlelweni ngengoma nje umnandi yenkosi yefashion ethi ke kumnandi kuba yibhinqa zingu31 kuNdasa 2023 kanti ke kusayilona nje uhlelo lumnandi kakhulu Unqambothi Maskandi Show usahleli nayo nje intokazi yasemgungundlovu minenhle njengehlobo imini yakhubo imbongikazi kaNomkhubulwano. Ngiyacela nje ukuthi uma ngabe ubungakawushayi usubscribe cela nje ukuthi uthathe nje imizuzu emibili emithathu uthi nje qhafa lapha ke ku subscribe ukuze ungeke uphuthwe njalo ke mangiba nohlelo. Wawuthini mfana mhlahlangana le theater. Wawuthini mfana mhlahlangana le theater. Sahleli nensizwa, sahleli nensizwa. Yawe ma. Sahleli nensizwa. Sahleli nensizwa yawe ma. Beletha sibhamu sami khathele ukukhuluma. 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 Sayqonda lempi, sayqonda lempi, sayqonda lempi, sayqonda lempi. Noma kunzima, beletha sibhamu sami khathele ukukhuluma. Sayqonda lempi, sayqonda lempi, sayqonda lempi, sayqonda lempi. Noma kunzima, beletha sibhamu sami khathele ukukhuluma. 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 Wawuthini mfana mhlahlangana le theater. Sahleli nensizwa.
Sahleli nensizwa Kunjalo wethu awusoma dad umkhuthazi wabenza kahle athi ke beletha spam uhambisana neninsizwa imeya zonke kanti ke uyatholakala ku Facebook umkhuthazi wabenza kahle zim ku TikTok umkhuthazi wabenza kahle bese kuthi ke nansi inombolo yakhe lapha ngezansi kanti futhi unanje nealbum ayikhiphile ethi ke inombolo yasezulwini so ngiyacela nje ngempela ukuthi ke simfollowe ke inkundleni zokuxhumana ngoba ngempela inkulu ingoma iyeza abafethu sazibo mnandi kakhulu ngempela nje endimeni yomculo kaMaskandi ngoba hayi siyabona ngempela ama upcoming artists ukuthi awazibekile ngempela phansi ngempela ayayishaya ngempela ingoma kusazoba mnandi kakhulu ke Zibeke ethubeni lokuzihlomulela ngonyanyavu lwemoto entsha shanga ukuthi ke uSMS igama lomculi omthandayo noma elomcimbi ikhuphuka nezakho sibone inkunzi ku 48007 uthumela noma ikangaki SMS ibiza u5 ngayinye kanti ke ama SMS somahala awasebenzi asambe wethu uyangishela uthi uyangithanda Njalo wethu usingela Mkhize ehambisana ke nentokazi uNana awusoma dade bathi ke inkomo uyatholakala lapha ke usingela Mkhize ku Facebook usingela SA kanti ke na ku TikTok usingela SA ngiyacela ngempela ukuthi ke simfollow wesilike ipage lakhe Ake nje ngikuphe isiluleko esibalekile mlaleli ngempilo yabona ngempela uma ngabe uyafisa ukuziphakamisa noma ufuna ukuzikhuphula empilweni mele ukuthi uqale ngokukhuphula omunye umuntu uqala
Ukuze ukwazi ukufinyelela ezingeni eliphezulu empilweni kumele ukuthi nawe usilule esakhe isandla ube usizo la ubona khona ukuthi cha ungakwazi ukusiza khona ngoba ngempela uyazidinga izibusiso zabanye abantu nabo bayothi mabebona ithuba elikufanele bayokwazisa ngalo ngenxa yokuthi nawe awubalibali uma ngabe kukhona okuvelayo. Engikusho kuwe ke mlaleli ukuthi ubuntu bubaluleke kakhulu esikhathini esiphila kuso. Suka madoda bathi ke uyangithanda kusho ke usebevumile ehambisana ke nentokazi uZama Shamase kanti ke uyatholakala lapha ke ku Facebook usebevumile Mkhahleli Shandu SA ku TikTok usebevumile Shandu suka madoda kambe ke oShandu wombatha so uyacela ke impela ukuthi naye ke nimfollow lophana ke ezinkundleni zokuxhumana. Uma ngabe ungumculi osafika endimeni noma ke ofisa ukunyusa izinga lomsebenzi wakhe ikhona iprogram engakusiza ngalokho ephethwe umlwazethu ethi ke awacebe amaciko kuningi ke abakusiza ngakho bakusiza ke ngokwenzela professional biography bakusiza uregister umsebenzi wakho eSamro bakuhlelela ke nama interviews kuma radio stations kuningi ngempela ke abakusiza ngakho bayatholakala lapha ke ku Facebook mawusearcha uthi awacebe amaciko nomlwazethu inombolo ke yocingo 0632921737. Yesa tembalami Yesa tembalami Yesa tembalami Awelu bankulule Yes, I
ithemba lami ngizokubona. So madoda athi-ke ngiyehla themba lami ungilindeke laphana ke stopini kusho-ke umalava isoka lakodlomo kanti-ke uyatholakala ku-Facebook umalava isoka lakodlomo SA naku-TikTok ukhona umalava suka madoda ngakho-ke ngiyacela ukuthi-ke simfollowe ngoba ngempela hhayi ngizwile ngandlebeni ukuthi iyezi i-album ka-2023 so ngiyacela ngempela ukuthi-ke sondeleke laphana-ke ngakuye ezinkundleni zokuxhumana. Mhla 29 April iyobe-ke idlala imlala laphana-ke kukhuphuka nezakho sibone inkunzi uziqhathile ungeloviki yosindo wabaleka. Ingabe wena uthi ubani inkunzi? Ubani othi wena uzokhalamuke nawo-ke lo 100k wamarandi? Kodwa yazika mlaleli ukuthi-ke kukhuluma ivoti lakho. Umculi-ke othi wena uyinkunzi thenga ithikithi elibhalwe igama lakhe eShoprite Computer Kit nako-Checkers. Kuyobe-ke sekuyilona voti lakho-ke lelo. Nazi-ke izinkunzi ezikhathiwe ezeqhalaha izihonga duma kahle ezephathash bathi-ke umophathe fika kube-ke ezikapotso amovikela mbuso igcokamelisha awusuka madoda i-Red Nation bathi-ke umshovi wenkani kwaba nenkani khuzani ezendla umlenze bathi-ke umgalamvu umanxeba uthubhobha kathengi kuthenga usheleni bese kuba-ke ezethosa lekhansela awusuka madoda bathi-ke uthayela kunomoya kube-ke ezikabahub eze-Chaos Nation bathi-ke phakamisa u7 wash bese kuba-ke inkosi yamagcokama bathi-ke ukugeza sebegezile bese kuba-ke u-DSD osaziwayo isilo-ke somobhinqa bese kuba ugatsheni umalume womaskandi yizona-ke izinkunzi eziqhathiwe. Ubani inkunzi? Thenga ithikithi lakho elibhalwe igama leqhawe lakho. Siluphetha lapho-ke uhlelo lanamuhla mlalelo wami omuhle ngiba kakhulu njengesikhathi sakho othe wazithatha wangiboleka indlebe nje walalela lolu hlelo. Ngiyacela nje ukuthi ungakhohlwa phela ukusubscribe kube-ke nempela sonto emnandi.